Welcome to Global Content Shop iChannel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Global Content Shop iChannel. We are here at Orlando Amstel Arena, Orlando Pirates 0, Devon City 0. Potujani. Yaphela Potujani. Siyaphila mani. Uyibone njani game? Hayi game ngibone kahle kakhulu. Nakhona noma sibe ne draw kodwa ngoba vele besijabulele iwine. But into ezenzeka ne. Kuhle ngoba siluzanga la ekhaya. Saturday Orbit College Mbombela kula siyakhona sibuya namaphuzu zonke ephelele la ikhaphe siphakamisa khona. Devon City yofela izono not Devon City. Orbit College yofela izono ze Devon City. What if kufa nina? Mancane amathuba ukuthi sife. Njengalani? Ungakhohlwa imbombela kusekhaya. Oh yeah. Lalala bokusekhaya noma size ne drone kodwa ngale ukukhanya siyakubona la siyakhona. And imbombela normally nithatha ama cup khona la. Sihlezi sithatha ama cup kodwa manje siphakamise league embombela. Nazo. Injalo nje. So mawubhekile nizowina ngoba isikole. Laphana i4 ngiyayinikeza iOrbit. 4-0. Yeah 4-0. Thanks siyabonga. Kahle, thank you bhuti, ngiyabonga bhuti. That's all.